Hey, njakakho. Hey, kuhamba kanjani? Na usawubona la, letha izandla sanitize. Sanitize mfethu. Uyasiza khona sanitize. Eish. Mfethu, awusho mfethu malini ijuice yakho lapha? Ijuice bonise khona entsha efikile, ngiwunyuse nokunyusa. Ah, mfethu ngijwayele naye pineapple mina mfethu. No mhlonyane entsha la. Eh, orange yona ikhona sinayo. Thatha le mhlonyane yokusiza. Awusale sokunginika mfethu bafo le leyo mhlonyane. Le yalokhu ikhumuka. Eh, phela mfethu asinayo imali mfethu zokuthenga ama-mask. Sesenzela ukuthi nathi mfethu masivikelele isifo mfethu lesi. Awunginikeze wona bafo le entsha leyo. Mhlonyane. Mali ndoda bafo. Hey. Bafo, nyusa imask bafo. Uzoyithela lento le. Ah mfethu awukhuleka senginyusile mfethu. Phela ibuye ikhohlwakala ijwayelekile. Mali ndoda bafo. 25. Nomhlonyane phakathi. Shintsha ngazo ngizobona imali yami ithe ukubumbana kancane. Ukhali ngoshintshi but imali kumele. Ah phela ngazi lethu because ngithini ngikhale ngoshintshi nithi kusasa kuseni kakhulu. Nangixaka mina mase ngikhala ngemali nithi aninayo imali zamamask. Qala uhlahle nje kagogo lapho social distance. Mfethu malini isiko simhlophe lapho? Bafo uyigqokile nemask. Usiko simhlophe. Ya, isiko simhlophe malini? U17 phela bafo simhlophe. Eish mfethu siyahlaba. Esi brown malini? 15. Eish mfethu awungezo esimhlophe lo. Bafo esimhlophe ekhaya. Okay, bafo ungangithintisi izinkwa kaningi. Ngoba uma ngithinta kaningi ziyaguga. Zobe seyithenga. Kumele ngithenge into nami engiyithandayo mfethu. Okay, okay bafo, nayo ushintsho wakho esingu. Sho mfethu. Sho bafo. Qalume ngiqede ngayo bafo, boqalume ngisanitize la. Ungathatha amagciwane. Lapha sikhonto sengikhohliwe mfethu. Aha. Lapha sikhonto bangiphathise yona kahle kahle ekhaya kodwa uziqale ngikholwa sengikhohliwe ukuthi. Aha. Ngiphazamisa amakhasimende ami emva kwakho. Hello? Nyusa. Hello? Awusho sithanda sami kambe ungiphathiseni? Ama-pads? Okay, ngizokuphathela lapho. Funa ama-pads? Ya, mfethu ama-pads lapho mfethu. Kuyashoda. Shoda mali mfethu. Shoda 5 rand la, khipha imali lapho. Ah mfethu ngizokubona ntambama nawe lapho, ngizokubona ntambama mfethu ngo-5 rand wakho mfethu. Singaxabani-ke mase ngifuna 5 rand wakho. Ah ngizokubona ntambama mfethu. Ayinankinga. Alisondele isosha. Sasanitizer la. Aha. Sure. Ngalisiza isosha. Yebo. Awukunika umkoloto la ushibhosho baba. Ibhaletolweni baba. Yebo. Bafo fika uyaphuthuma kanti uzobhuka. Imali ayikho ngizokubona makuphela inyanga. Manje wakhala ngoshibhosho. Wenzani? Bagadla. Manje ngihlushwa utikolosha yazi.